Sanibingelela ababukeli be-Blaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi Sikhipha Izimfihlo. Ngihleli with your girl uLungstar. Namhlanje sihleli ePavilion Hotel eNorth Beach. So namhlanje sihleli nobhuti othi-kena uneyimfihlo afisa ukuyidalula. I wonder ukuthi e-PMB zikhona yini ey'ngaka ngoba iy'nsuku yibaliwe nje ezakhona. Unjani? Ngiyaphila ninjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi. Ngiyabingelela kubabukeli emakhaya. Ngokuqhamuka ngiqhamuka eGreytown ngase-Pietermaritzburg. eGreytown. Yebo. Okay. So awusitsheleke ngoba uhlelile sihlalo, uyazi isihlalo seyimfihlo lesi. Yebo ngiyazi. Usuke usuready ukuthi uzodalula lento ekushisayo angithi? Ya kunjalo. Okay, lolu daba uzolidalulela abasiqale lapho. Lolu daba ngizolikhuluma ngilibhekise kuma wami ongizalayo. Uma wakho uzalayo. Yeah. Okay, lumayelana nani udaba? Udaba lolu lumayelana nokuthi ngenza isihlubu ngathwala ngobaba wami ongizalayo. Ngobaba wakho uzalayo. Kunjalo. Okay, awuqaleke ekuqaleni indaba uzufike nje ukudecide ukuthi uthwale ngobaba wakho okuzalayo. Ngize ngithwala nje ngobaba ngaba nenkinga ukuthi eminyakeni eyadlula ngake ngaboshwa, so kwaba nokungcola kwethupha. Okay. So ejele sakwazi ukuthi seqe nabangani bami abasejele, yabo. Saya eNigeria ngokubaleka. Masifika ke eNigeria sase sabona ukuthi kungcono sivele sithathe isithwalo ukuze sizokwazi ukuthi kube khona imali esizoba nayo. Yeah. Ngoba phela manje ithupha ingcolile, imisebenzi ayitholakali mangabe ungcolile ithupha. Yeah, senama criminal record. Kunjalo nje. So kulesi sithwalo lesi kwakudingeka umuntu wasekhaya. Yeah, lesithwalo sidinga nje igazi lasekhaya. So wakhetha ubaba. Ngokuthi kuze kube ubaba kwathiwa ngizophakama kakhulu, ngizoba namandla kakhulu. Ngokhetha ubaba. Ngizoceba kakhulu kunjalo. Sure. So yipi leli business leli? Obhizi nalo. Ibhizinisi engibhizi ngalo, ngibhizi ngebhizinisi leli lezingulube. Okay. Yeah, ingulube because ngithanda nje iplaza. Thanda iplaza. Yeah, ngithanda iplaza. Okay. So akhathi usubuya ke eNigeria ukuthi ke nalento yokuthwala ngiunderstand kahle, so ngizokubuza nje step by step. Noma ngesigxile kakhulu. So usufikile ke kulenyanga leseNigeria bathi ke nayi uma uthwala ngobaba wakho uzoba namandla kakhulu. So ukumbulala uyashona uhleli ngale eNigeria noma ubuyile wena wezekhaya wambulala khona ngala? Ngibuyile ngaza ekhaya ngoba isithwalo vele ngabuya naso. Wabuya naso? Ngabuya naso. Okay, akhathi umbulala wenza njani ke? Ngikathi ngimbulala kwaba nje angazi ngayibeka kanjani kodwa nje zama ukuyichaza ngoba mina yabo ngoba ngihleli la ngiyacabanga ukuthi ubaba wami ngendlela engimthanda ngayo angeke ngikwazi. So manje ngakho ngizama ukuzwa ukuthi uziwenze le decision ukuthi mangabe usuthathile isithwalo ngingathi nama feelings noma uthando ngathi liyabaleka because lento isuke sekumele yenzeke. So manje uma umbulala khona into omdlise yona noma usebenzisa isakhe isandla? Usebenzisa izandla. Wamenzani ubaba? Ubaba ngamngenela nje kahle nje ebusuku, uma wayengekho yabo lezi zinto zamasonto ahambe iguqo. Ubaba ke wathi mangabe khona ebusuku ngakwazi ukumthola ngaleyo nkathi. Ngase ngigaleleka kuyena. Osuyaqeda ngayo? Kunjalo. Wamqinya wamgwaza wamenzani? Ummese osebenzayo. Ummese osebenzayo? Angithi phela kufuneka igazi. So lo mmese usuku nomuthi? Hayi ummese usuke ungenawo kahle kahle vele umuthi. Kodwa mangabe usufuna ukumsebenzisa uzobe usuthatha yona into zakhe lezi ezifunekayo uhamba usebenzisa zona ngomuthi. Okay. Awungitsheleke. I'm sure ummese mawungena ngazi kwenzakalani mawungena kodwa uyazizwa inhlungu. Ngisho noma esekhala athi hawu kwabhlungu. Wawufaka kakhulu wena? Imizwa nje isuke isingasekho, usungasawena ngingasho kanjalo. Usuyisilwane ka wena. Usuyisilwane. Sure, okay. Sokungenza noma yini. So manje ke isimo sasekhaya sinjani right now ngoba phela ngithi wathwala wasacrifice ngayo ubaba. So ibhizinisi ke
ahamba kahle. Hawu kahle kakhulu ngoba sengaze ngazama nebhizinisi ley'nkomo futhi ngafaka ney'nkomo ngaphezulu. Kuyachichima konke. So kuyachichima. Yeah, Ngoba kodwa manje lento iyangidla-ke manje ngoba phela uma ngabe ngincoma uma wami ongizalayo ngiba nawo unembeza ukuthi eish njengoba nje kunjena nje kukuhle kangaka uma wami ngeke aze ajabule kodwa mangase athole ngale mfihlo le. And I'm sure uyayajabula athi eish ukuba usakhona ubaba wakhe abone. Cabanga. Kanti akazi ukuthi igazi lakhe. So manje-ke ngoba uthi usufuna ukuyikhuluma le mfihlo yini indaba yini esikuphushile ngoba phela uyawubona umnotho nanku. Ngoba mangicabanga futhi uma uyisho lento kungenzeka sibaleka ngithi leso sithwalo. Ukuthi ukuphumula futhi akukho. Kwenzakalani? Ukuphumula. Ngoba ikakhulukazi nje nemali futhi oyitholayo lapho. Kuyaye kumele usheshe nje uyiqede. Akumele uhlale nayo endlini, kumele isheshe iphele. Okay, so uyabasupporta odadewenu nodade nabafowenu. Odadewethu nabafowethu kumele futhi ngibasupporte wabona akusabahambeli kahle. Yonke into isiyabheda kubona. Kulungela mina kuphela. So kungenzeka ukuthi lento ayenza wathatha konke kusegcekeni. Nami ngibona kanjalo ingakho nje sengifuna ukuyiyeka le mpilo le. Okay, so imake uma wakho masumtshela ukuthi ke na uze kushona ubaba ingenxa yakho. Ucanga uzoyithatha kanjani lento? Angiboni ukuthi usangabuya ngixolele lapho. So uready ukuthi angakuxoleli noma uyoxolisa uze egodini. Mangabe nje inhliziyo yami izothola ukuthula nje. Ikona sekungcono. Manje lo muntu anginika isithwalo ke eNigeria. Yo, I can only imagine ukuthi ke na phela ibona umuntu osifakile wena futhi ungakwazi ukukusiza. Usazi ukuthi wena uzomtholaphi. Ya khona ngisazi noma ngingazi yena umusaphila yini. Yo. And then ama siblings akho dadwenu nabafowenu mase bethola ukuthi ke na impilo zabo imile ingenxa yakho wena kodwa you flourishing wena. Angiboni ukuthi wabona bazongixolela. Awuboni. Angiboni. Uyacabanga ukuthi ke na after today ngenzeka ukuthi ulahlekele umndeni. Kodwa kungcono ukuthi ngikhulume iqiniso nokuphila impilo yamanga. Hayi, I think ngivumelana nawe ke lapho ukuthi ke nangcona iqiniso kuthiwa liyakhululana. Yeah. So umama sizomfonela right now. Simtshele lolu daba usitshela lona. Of which should ke na uyena usezolithatha futhi ayotshela umndeni. Hayi kungangcono. Ngoba uthi ke na uhlala emaplazini angeke uzuxoxe endaweni. Yeah, hayi angiboni. Ngeke baxoxe. Hayi angiboni. Kodwa hey umphakathi. Ucabanga ukuthi ngaze kufinyelele ekutheni ukutshela umphakathi? Yeah kunjalo. Kodwa nje as long umndeni wami ngoutshelile iqiniso kuzoba ngcono ngizokuthola ukuphumula. Okay, mina nginalombuzo lo. Angithi lezi zinto zeyithwalo ihambe ifuna ama sacrifice. Wena uyaphuma kwisithwalo noma uyaconfessa nje kuphela? What if sekufuneka enye sacrifice? Njengoba nje ngiconfessa ingoba ngifuna ukuphuma kusona. Usufuna ngoba manje mangabe ngingaphumi kusona into engiyibukayo kuzolandela yena uma wami lo engimthanda kakhulu. So uzovikela umama la. Kunjalo. So usu-ready futhi ukuphindela ekuhluphekeni ngoba phela ngikuzuthi ke na wawubalekela ukuhlupheka. Kunokuthi ngilahlekelwe umzali okugcina ngisele naye. Hayi sengamane kuphele kwakhona. Abangani lawo awuhamba nabo? Abangani bami lokhu ngabagcina ngenkathi siyothwala. Kodwa mangizwa kubahambela kahle nabo laba khona. Okay. So awusabi ukuthi nabo bazocanga ukuthi ke naye uzosikhipha lo. Sasihambe naye manje usezosikipha ke manje. Wonke umuntu uzokwazi. Kungenzeka ukuthi bona mhlambe banenhliziyo engafani neyami mhlambe ezabo zilikhuni basangaqhubeka nakho. Okay. No, asimthinta uma. Alright. Simtshele ngalolu daba olungaka ukuthi ke namhlanje ungifelokazi ngenxa yendodana yakhe. Kubhlungu. Kahle usho kanjalo kuyena ukuthi wena umfelokazi ngenxa yami. Kubhlungu. Hayi, asithembe ukuthi uzolizwa lolu daba. Asimthinta. Sawubona njani? Ngiphila
njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Blaqlife TV ohlelweni elithi Sikhipha Izimfihlo. Ngihleli nendodana yakho la ethi icela ukukhuluma nawe. Indodana yami, oh yebo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi. Okay, ngicela ungibambela kancane. Sawona ma. Hawu, Nkosi njani mfana? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ndodana. Yebo ma. Ngize la ka-Blaqlife TV. Kwenziwani lapho? Ngizokhuluma imfihlo esingihluphe kakhulu. Yebo ma. Nginenkinga la njoba nje ubaba engasekho emhlabeni kungenxa yami. Kungenxa yakho? Yebo kungenxa yami. Imina engathwala ngayo. Wathuma abantu nje ubaba wakho walimala enjwalinyazwa abantu? Yebo kunjalo nje. Ufuna ukuthini kimi? Ukuthi ubaba ngathwala ngayo nje ubona nje kunomcebo ongaka nje ekhaya kungenxa yegazi lika baba. Ngitshela ukuthi ngenze njani Nkosi lento eshoyo njengamanje? Ngikhuluma nje ngoba ngifuna ukuba nenhliziyo emsulwa manje. Ngikhathele imfihlo. Ibe msulwa ngahlupheka kangaka mina wakushiyisa ubaba wakho ngimncane ngahlala ngaba umfelokazi. Uyazi indlela engazama ngayo ngani ukuthi afihlwe ngingenalutho kanti wawunolwazi wena. Ngiyaxolisa ma. Uxolise ngenze njani Nkosi? Ukuthi ngiyabona nabafowethu nodadewethu akubahambeli kahle. Manje ngidecide ukuthi okungcono ngivele ngisiyeke isithwalo. Uyeke isithwalo? Yebo ngibona kungcono. kungcono. Noma umuntu osufuna ukulandelisa ngayo ubani osehleli la ngobona usebenza ngelisi lomndeni. Wena khona umuntu osumqalela inzuzo ukuthi uyambulala manje. Ubani kolandela emva kwayihlo? Okubuhlungu ma wami ukuthi bese kuzolandela wena manje ngibone kungcono ukuthi ngisheshe ngisinqande nje ngingakenzeki. Oh yimina kufanele ngilandele. Ngiyaxolisa ma. Ngane yami lolu daba ngicela nje ukulithatha ngizobiza umndeni njengamanje. Ngifuna ukuthi ngiyobikela inkosi wena nomcebo wakho ngifuna nihambe niyoshona la wawulanda khona wena owazi ukuthi wawulanda. Noma ngabe ngiyakwazi ukuxola ngikwazi ukuxolela isimo esinjengala leso uma usikwazi ukuthatha umphefumulo womzali wakho ongizalayo ubaba wakhe inhloko yaleli ikhaya uthi wena ngoba uyathwala yini lena ekuhlupha kangaka ukuthi ngazi ukuthi ufuna ukuthwala. Kodwa mawami ngeke ukwazi ukungilahla ngiyindodana yakho bengicela nje bandla uxolo omngcono. Ngiyakwazi ukulahla nganama ngithi wakwazi wena ukukhipha umphefumulo kayihlo. Ngiyaxolisa mawami. Ozoqhubeka nawo lento ngoba ukuxolisa kungenzeli lutho ozoqhubeka nakho kulandele mina mhlawumbe kuzolandela abafowenu banjenje kanti wena ngoba ukhonzwa wena phela la ekhaya. Ngibhlungu kakhulu nami bengithi nje ngizama impilo engcono njoba nje ubona kungcono nje. Ubuhlungu bakho abungenzeli lutho njoba ngisho ngiyakwandaba ezitha uyena ozokuthatha lo daba bona ukuthi kwenzakalani. Ngicabanga ukuthi njoba nami ngingakudingi la eduze kwami kanti nondaba ezitha akeze ukudinga endaweni yakhe. Uzokudingisa uhambe uye la uzokwazi ukuqhubeka khona nezithwalo zakho uthwale ngabanye abantu ongathwala ngabo. Lana nje thatha umcebo wakho wenkomo zakho lezi ngifuna ukuyivulela zisibali intaba la angulube zakho lezi eyiba umsindo la ngifuna ukuyivulela lana uhambe yonke into yakho ngifuna ebhizinisi lakho la kwawena ngidingi ukubona phambi kwamehlo ami. Yilokho nje engakusho njengamanje. Kodwa ma kunjalo nje ngane yami bye. Sawona? Yebo sabona. Undodana lana ngiyezwa uthi ke na beyiphuma ejele beke waboshwa. So akhathe ebuye ejele ubona esequbuka nje umuntu. Akubanga khona ukuyibuza ukuthi hawo umuntu kade eboshiwe zolo lokhu kodwa sesicela keni izinto. Wathuka ngoma waqala ngingulube nje wahamba wayeyithenga wathi ingulube uyithengile zaqala nje ngoba kwayinto ezalayo ngane yami ngangani othisa ngithophela ngoba umuntu menenhlanhla yefuyo unenhlanhla yemfuyo. Waqhubeka njalo njalo ingulube sekuyinqwaba lana kuyathengwa ngane yami dayisa kwanyama manje yengulube uyasilaha lana uthe nje wayithenga inkomo yamithi inkomo ziyazala yikho into eyangisolisayo. Okay. So manje ngobe sekuchazele lolu daba lolu njengomzali and ngiyakuzwa uthi wakwenza umfelokazi usamncane uyacabanga ukuthi uyokwazi ukumxolela? Ngikwazi ngane yami. Ngeke ngoba ngize ngike ngikhali la igcekeni sengibona izinto azenzayo lana ngishiya ikhaya ngane yami washintsha. Ngithi kodwa ukuba kwakho usekhona ngabe uthini ebona izinto ezinhle kangaka osuzenza.
Kodwa namhlanje uyezwa ukuthi umfelokazi Kodwa ngenxa yakhe. namhlanje ngiyathola ukuthi uyena okwasathina asiphephile ngane yami. Mangingamxolela ngifana nomuntu othatha inyoka egodolayo lapha athi uyayifudumala. Kodwa manje ngoba uthi-ke na uzomusa enduneni, umphakathi masumbulala uzothini? Inkosi undaba ezithi yona ezokwazi izotshela umphakathi kahle. Ngicabanga ukuthi izomdingisa njenganami ngoba angazi ngizombhekela ubani. Kwamfuyo yakhe leyo ngeke ngikwazi ukuyibuka ngoba kusho ukuthi igazi lomyeni wami. Kodwa phela ngithi kungenzeka futhi angithi umphakathi ufuna ukumbulala. So uzomvikela. Hayi ngeke umbulale ngane yami. Into engingayithandi nje ukuthi abe la. Ngeke umbulale umphakathi. Undaba ezithi uyakwazi ukuhlela abantu bakhe. Oh, I know. Siyabonga kakhulu-ke mama ukuthi-ke uthathe i-call yethu. Ngiyabonga kakhulu ngane yami. Okay. Shu. Uyezwa umama ukukhatha off immediately. Kubuhlungu. Kubuhlungu kakhulu. I think-ke nakuzwela kakhulu ngoba ethi-ke belokhu ebuka ukuthi usulungisile ethi if ubesakhona umyeni wakhe ebona lezi imango zenzayo namhlanje usezokunye. I think wonke umzali angafila kanjalo ukuthi hawu kanti siyakhala igazi lomyeni wami kanti ingane yethu futhi. Kufanele impela nje aphatheke kabi kodwa nje bengilidinga uxolo lakhe ngoba ngibona ukuthi kusakhona usangihambela kahle mangabe ngangixolela umzali wami. Yeah. So where to from here? Ngoba uthi-ke na uzosiyeka isithwalo uyaxoshwa manje endaweni ngoba phela uma wakho uyamuzwa udinga uhambile. Uzoyapi? Unayo iplan? Iplan okwamanje bengingakabi nayo. Because ngiyacabanga futhi angithi fanele uthole nenye inyanga ezokusiza uklenze ugezwe yonke lento le. Kunjalo. Manje uzophindela eNigeria noma ukhona umuntu osumtholile ngala? Ngibona kungcono ukuthi ngiphindele eNigeria khona ngizokwazi ukuthi mangisusa lento ngisusa nje straight ayiphindi ngihluphe iphinde ibuye. Kumnikazi wayo. Kunjalo nje. Okay. I know kodwa sibonga isibindi sakho sokuthi uphumele obala. Thatha indoda ngempela ukuthi-ke na iphumele obala ekubeni wazi ukuthi-ke na ngenzakalani emva kwalokho. But lokho kukhulu. As much as mhlambe bengeke bakuxolele manje kodwa mhlambe ngelilanga bokuxolela. Hayi. Nizoleke babukeli beBlaqlife TV emakhaya ukuthi hayi ukuthwala shame akuyona ngisho nane option ngoba ilimaza bona laba bantu esithi sifuna ukubanakekela ngayo le mali. And u-enjoya kanjani-ke imali bengasekho abantu ofisa ukuthi kube yibona abayiqhenyayo ngawo ngoba isithwalo sohlezi sifuna i-sacrifice nje. Sohlezi sifuna igazi lasekhaya, ungayibamba inkukhu ubamba amadada angazi lutho ngosithwalo kodwa ngiyacabanga nje ukuthi sohlezi sifuna umuntu wasekhaya and ungadlaleli nje eduze kwaso. Phuma kusona, ngcono uzame uhluleke uzamile. Santhanda kakhulu kuBlaqlife TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Sihleli khona la ePavilion Hotel in North Beach. Santhanda kakhulu.